iphi imali yami wena? Qala ubona ukuthi iphi imali yami wena? Bafo ngizokufaka emsebenzini. Iphi imali yami? Iphi imali yami? Iphi imali yami? Baba, iphi imali yami? Iphi imali yami? Vumani, ngicela kwazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngicela ukuthi uyiphathe kahle. Khululeka for wena anything. Manje wagcina wenze njani laphana ngoba wathi wena uthatha i-CV yami ngoDisemba siphuzo uzongifaka emsebenzini. Kuhamba kanjani manje lapha? Uyabona nje ngoba ngikhuluma nawe, hawu. Ngise-ofisini lami lapha eMhlanga. Hey, kubhizi man. Mosobuya emakhaya. No story. Ngizoyixoxela amagwaba ecobanga le. Ngibonga ukuthi ufike ungivakashelela endlini yami. Bengizoba yini nje ngihambe ngingakubonanga kodwa. Uyazi nje nawe sanda sami ukuthi abantu bayakhuluma la emnyango futhi nje kwazi mhlambe bengenzeka bemtshela ubaba mhlambe egcine sengishaya aphinde mhlambe angisena ngisho emakhaya. Sithando sami. Ngiya-understanda lento oyishoyo yazi and inkinga insambatheka nami uyazi angithandi ngiphatheka kabi yabo. Ngingithande nje ubaba sekushaya or esekhambise kisemakhaya. Sando sami mina uyazi ukuthi ngiyeza futhi nje ukushaya ngizonda kodwa bengizocela ukuthi ngenze into Yini leyo man? Sando sami ngicela ukuthi ngoba uhamba uthi bengakujabulisa usheshe. Ngizokwenza njalo. Ngoba sengishowane ngifanele ukuthi ukukhuluma indlovukazi sithando sami. Yebo. Hey wendoda phela la ngidinga imali yami kwenze njani kanti? 1000 lami uthe uzokunika lona ngomsombuluko. Awu. Ngiyakuyazi nje angisebenzi nokusebenza kodwa ngizoyizama imali yakho ngiyibuyise. Ngezwe la kuthiwa vele itayela zakho lezi ukuthi uthathe imali zabantu ungayibuyisi. Angenziwa ke njalo mina uzolimala ngempela wendoda ngifuna imali yami ngihliki. Dropa futhi. Manje awusho Vumani ubale ukuthi ukukhuluma naye manje. Awu nami samkhululeka umngani wami uyazi mina ngifonela wena kuphela nje umuntu yabo wami. But lo kade phone sami umngani wami ufuna imali yasengakhohle nokuthi ngaboleka imali kuyena. Enja usho izwe noma dokhala ngemali ukuthi awunayo imali yokumakhaya usuyithathe manje. Hawu baby suqala imibuzo emngaka. Khululeka kodwa yazini mina ngihlezi nginamaplan umngani wami omunye ngeke ngawuboleka kuyena imali yabo. Khona istory ngimshaye ngazo ngithe ekhaya kushoniwe yabo khona ezonginikeza imali khona ngizokhona ukuthi ngihambe ngifike emakhaya sithando sami. Manje awusho khona ke kubuya nayo ke. Usasho njalo sithando sami ubhuti wami ubafu udayisa ama-fruits ekhaya unqobani so ngizokhanda istory sure ngizoyenza sure ukuthi uyayikhipha le mali le. Kumele ngibuyile phela mina ngeke ngilunga ukuthi ngingabuye ngingakuboni. Ngizoyenza sure ukuthi ngikhanda iqhinga elizomenza ukuthi anginikeze le mali khona ngizokhona ukubuyela ngala ngisuka emakhaya. Vumani ngicela kwazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngicela ukuthi uyiphathe kahle. Khululeka for wena anything. Kodwa ke sithando sami sekulethe manje asane sengiphelezela bakwethu for sure nasekhaya bayibuza ukuthi ushonile. Phela ngifuna ushaya ukhumbule kusiyami. Sami manje. Hayi madoda. Hayi usukulana namhlanje ngizoxoxela nje. Vumani mngani wami. Awu. Alright. Khangela imini yonke namhlanje. Ubukuphi? Awu sibaba mfethu bengikhona mina endlini bafu. Yini ngabe suza ngaleyo mpahla yini? Uyitsiphi emanzini wena? Uyinsipho emanzini. Wona wabona umbokwane ubamba ngapha ubamba ngapha. Uwena lo. Bafo ngizokunikeza imali yakho mfethu ngiyazi uzokhuluma ngemali yakho kodwa mfethu mina ngiyena mfethu umuntu omubi mfethu. Yabo noma ngabe ngimubi ngokweskini kodwa mfethu ngizokubuyisela mfethu imali yakho ngeke ngibaleke nemali yakho mfethu. Ahlalile mngani wami. Ungalo impela kodwa hayi la. Bafo ngicela ukukunikeza uma ngibuye emakhaya bafo kusasa ekseni. Ngicela mfethu.
ukunikeza le mali mangibuya emakhaya. Yonke imali yakho uzoyiletha nje kuwena. Ngeke asikho nesidingo sokuthi uzungihante. Mosubuya emakhaya no story. Ngiyakuzwa bafu. Ngicela ngenzele into eyodwa. Ngiyazi uyindoda esatshwayo. Ngeke ngikurobhe bafu. Ngeke ngibaleke nemali yakho. Ngicela ungibhekele nje umjondolo wami. Bangantshontshi lapha emjondolo wami ngoba ngizohamba nekusasa bafu. Oh, Ngiyakucela mfowethu. Hayi ngoba ngikuxhaphaza. asiyona-ke inkinga la kancane leyo. Kodwa zonke chapha iphesenti elincane. Mngani wami. Elincane iphesenti elikaso. Kaso. Mngani wami wena. Eyo, madoda. Iphi imali yami wena? Iphi imali yami wena? Bafu ngizokufaka emsebenzini. Iphi imali yami? Iphi imali yami? Iphi imali yami wena? Baba, iphi imali yami? Iphi imali yami? Iphi imali yami? Iphi imali yami? Wena, wathatha imali yami uzongifaka emsebenzini. Iphi imali yami? Yini? Funa imali yami. Funa imali yami angisebenzi. Nini? Funa imali yami wena. Funa imali yami. Manvu. Iphi imali yami? Iphi imali yami? Wena, wathatha imali yami uzongifaka emsebenzini. Iphi imali yami? Nini? Funa imali yami. Funa imali yami angisebenzi. Nini? Funa imali yami wena. Funa imali yami. Hayibo malume kwenze njani nje? Wabuka nje ngazi uthi. Kwenze njani malume vele? Hey. Uyabona mshana mphila. Nawe nje ngicishe ngakuvusa phansi nje. Yabona nje kwale kangaka. Yazi ngathi ngihanjelwe ingqondo. Ngiphupha nje Mina malume umshana wakho uzongishaya. hayi kanjalo. Yazi lana philana. Mshana ngiphupha umfowethu uNqobane. Yabo esizalwa kanje naye. Kuyenzeka ukuthi usekakukhumbule kakhulu. Yabo umuntu mangabe ekukhumbule kakhulu, ilula malume mawuphupha ngomuntu wakini. Siyakwenza ukuthi uyakucabanga noma wena uyamcabanga. Oh, yena uyakukhumbula. Malume. Ungazi uyixake ngento elula. Easy lento malume, ibheke nawe malume. Umuntu mekukhumbule songazi umphuphe. Kuyenzeka malume iphupho phela leyo. Into enjani leyo? Hayi, angazi namalume kodwa nawe uyibona leyo nto ngelinye ilanga. Hayibo. Yazi Hello. Bafo. Unqobane lo khuluma nawe, Unqobane Zulu. Hamba kahle ngapha eGoli. uNqobane Zulu wapi loyo? Unqobane Zulu. Ubafo lo ozalwa naye. Hayibo kade njani lapha eGoli? Awusangikhumbuli? Umfowenu. Hayi wena baba. Phela ukuthi baningi oNqobane Zulu engisebenzisana nabo, yabona. Yeah. Hayi. Asiyeke leyo vele ngoba nasekhaya usabuya. Manje wagcina wenze njani lapha ngoba wathi wena uthatha iCV yami ngoDisemba siphuzo uzongifaka emsebenzini. Khamba kanjani manje lapha? Uyabona nje ngoba ngikhuluma nawe, hawu. Ngise-ofisini lami lapha eMhlanga. Hey, kubhizi man. Njengoba ngaphindi ngakunikeza no4,000 wathi uzongifaka emsebenzini. Awuphindanga uzubuye kimi. Uzongitshela ikhamba kanjani? Ngoba ngakuthembisa umsebenzi uzothola bafo. Uzothola mfowethu. Uyazi nje mina ngangeke ngidlale ngawe. Baba, yasho mjondolo kamakhelwane. Bafo. Usayivaliwe. Shuthi ziyaqala izinto ziyalunga. Napho sekuthiwa kusho umjondo. Shuthi bazoqala bekhipha abantu abazohamba beyosebenza. Umjondo siyasha manje.
Ngiyosebenza. Ya wena. Yabo lento yakho. Ngathini ngokuzongitshela ngiripotela ngomakhelwane. Uyazi usazizwana nalabo abantu. Ngathini wena? Yawazi lokho? Manje yini phozo lokho ungitshela ngendaba? Yasha. Uthule wena ngikhuluma nobaba. Kodwa nawe yini? Ngikona ukuthi ngisilima ngoba ngayinaki ingane. Mshana wami, anoke niye ukuthanda indaba. Hey. Hawu malume. Sengaze kusho umjondolo wamakhelwane nikhona malume. Hayi ngeke malume. Ngisho ngathi ngixabene kangakanani. Ngeke malume. Hayi. Asiphume kodwa malume lapho. Ngoba ngiyakubona indaba ngathi ayikuphathi lapho. Ngikuzwa ukuthi usebenza emhlanga efonini. Kwenze njani malume? Ngoba phela thina sihleli nawe la. Yabona bokuthula, ungakhulumi izinto ezingakufuni. Yini kodwa? Okusiqashe phela nathi. Nathi siyidinga imisebenzi. Asikiyeke lokho. Yazi ngisenkingeni engakanani la. Into eyenzeka la. Ubafo lo ngingenayo imali yokugibela ngibuye. Ngagcina ke sengithatha imali yakhe ngamthembisa umsebenzi ke phela yimina lo. Ngithi hayi ke ngizofika ngimgwazele phambili. Yabo ngikhokhe khona ezongena emsebenzini. Wanginikeza ne-CV yakhe. So yingakho ka ngifonela ufuna imali yakhe engango 4,000. 4,000 malume. Yeah. Ngeke malume. Uyidle wedwa le mali le malume. Ngithenga igrosa. Hayi, nami khona la ngiphuthuma khona ngike ngihambe la. Into engizoyithini ke le? Ey, yazi beqinisile umshana athi it's either khona umuntu wakini osuke ekukhumbule umphupha noma usuke ekucabanga noma ulala umcabanga. Ey. Ngizowenza njani kodwa lento? Ngizomthini ubaba uma ngifika emakhaya? Ngoba kube ngiyasebenza athi ngizoyizama ke le mali. Aw. Kodwa manga madoda. Senkingeni ke manje.